Isambulo isahluko sesithupha. Ngase ngibona lapho iWundlu livula olunye lwezimpawu eziyisikhombisa, ngezwa esinye sezidalwa ezine sisho ngezwi lokuduma sithi, "Woza!" Ngabona bheka nanto ihhashi elimhlophe, nohlezi phezu kwalo ephethe umtsalo wanikwa umqhele, waphuma engonqobayo noyakunqoba. Nalapho livula uphawu lwesibili ngezwa isidalwa sesibili sithi, "Woza!" Kwase kuphuma elinye ihhashi elibomvu, nohlezi phezu kwalo waphiwa ukususa ukuthula emhlabeni ukuze babulalane, wanikwa nenkemba enkulu. Kuthe selivula uphawu lwesithathu ngezwa isidalwa sesithathu sithi, "Woza!" Ngase ngibona bheka nanto ihhashi elimnyama, nohlezi phezu kwalo ephethe isilinganiso ngesandla sakhe. Ngase ngizwa kungathi izwi phakathi kwezidalwa ezine lithi, "Imbenge kakolweni ngodanariyu, nezimbenge ezintathu zebhali ngodanariyu, kepha amafutha newayini ungakoni." Nalapho livula uphawu lwesine ngezwa izwi lesidalwa sesine sithi, "Woza!" Ngase ngibona bheka nanto ihhashi elimpofu, nohlezi phezu kwalo igama lakhe lalinguKufa neHadesi, lalandelana naye, base benikwa amandla phezu kokwesine komhlaba ukuba babulale ngenkemba, nangendlala, nangokufa, nangezilwane zomhlaba. Nalapho selivula uphawu lwesihlanu ngabona phansi kwe-althare imiphefumulo yababebulewe ngenxa yezwi likaNkulunkulu nangenxa yobufakazi ababenabo. Bamemeza ngezwi elikhulu bathi, "Koze kube nini, Mbusi ongcwele noqinisileyo, ungahluleli uphindisele igazi lethu kulabo abalikhileyo emhlabeni na?" Base benikwa kwabayilowo nalowo ingubo ende emhlophe, kwashiwo kubo ukuba baphumule isikhashana baze baphelele abayizinceku kanye nabo nabazalwane babo ababezakubulawa njengabo. Ngase ngibona lapho livula uphawu lwesithupha kwabakhona ukuzamazama okukhulu komhlaba, nelanga labamnyama njengendwangu yesaka loboya, nenyanga yonke yaba njengegazi. Nezinkanyezi zezulu zawela emhlabeni njengomkhiwane uvuthulula umbopho wawo nxa uzanyazanyiswa ngumoya omkhulu, nezulu lagoqwa njengomqulu wencwadi usongwa, nezintaba zonke neziqhingi zasuswa ezindaweni zazo, namakhosi omhlaba, nezikhulu, nezinduna, nabacebileyo, nabanamandla, nezigqila zonke, nabakhululekileyo bacasha emihumeni nasemaweni ezintaba. Base bethi ezintabeni nasemaweni, "Welani phezu kwethu, nisisithe ebusweni balowo ohlezi esihlalweni sobukhosi nasolwakeni lweWundlu, ngokuba usuku olukhulu lolaka lwabo selufikile. Ngubani-ke onamandla okuma na?"